Ngithi mina ikhona number eshoshovu nayo. Ziningi ishoshovu engizaziyo. Ufuna ukuzenza? Cha, ngifuna ishoshovu esisodwa hayi zonke. Oh. Anginami ngane ishoshovu. Okay. Hayi, kuleka ngizokutholela masiqede la sibe sixoxa. So manje Avuma ukuthi zonke izithombe zengane osuyifakile kwi-social media uzoyidelete zingaphinde zibe khona. Ngizoyidelete my lady kodwa ngisacela ithuba ngingavala ukukhuluma noma wengane yami. Talk to my Ngeke lawyer. singivumele my lady. Talk to the hand. Talk to my lawyer. Ngeke simvumele my lady. Azokhuluma noclient wami ngoba usefuna ukwenza lento ayenza ukuze aphenduke one night stand uclient wami. Uyamazi uwiki kanjani? Uclient wami uzokhuluma nami. Ngangidakiwe. Yes. Ngangidakiwe. Ngisoba manje. Kuzofanele unblock uma wengane yakho akwazi uku-accessa u-social media wakho. Akwazi nokungena kuma-inbox nakuma-DM.